Thetha buka. Mina umsebenzi ngiyabheka wona nje. Hayi, ukutshontsha kwani manje? Hayi, yabona. Nemawo. Ngiyekile ukutshontsha mina. Ngisakhumbula kuqala wangishaya ngamakanda. Cha, ngiyabheka umsebenzi la ngiyakhona njengamanje. Hayi. Ngishaya awunyawo. Ngiyothola umsebenzi la. Balahlile, hayi. Andikho umuntu futhi la. Balahlile. Hello? Hello? Somebody here? Anybody here? Ana comum. Ai, isso lá. Freeze! Kanya ka. Batang mo mshman. Ntlango. Unando ka. Sele sonto ubona uzogilima la. Hawu. Ani ngamaZulu. Wazani lo? Funani lo la? Yebo wena. Uzana. Buzofunani la? Mina umsebenzi. Ufuna umsebenzi boya George. Bangikho umuntu nje, angithi ngifika ngathi somebody here. Wathule Umsebenzi wani lo ufuna vele? noma nje iwashing ekhona nawo ngayiwashi. Usilanda ibasket. Ufisa lamanzi. Hayi, komanzi uzothola.